Upay back the money usetshenziswa uwe wena muntu uzilinda amafa athile kodwa wakwazi ukuphumela kuwena. Unabazali bakushiyela amafa athile kodwa imali zakho sebambekile namanje akafiki lutho ngakuwena. Upay back the money usetshenziswa uwe wena muntu othi walimala kodwa till today imali zakho zokulimala noma ngabe usemsebenzini noma ngabe usemgwaqweni awukayitholi. So lokulindile uyazi ukuthi kunemali zakhe ekhona kodwa zingafiki enyele kuwena. Ubulawa indlela kodwa unemali emkhathini. Upay back the money owakho wena muntu owadiza adizela abantu ukuthi bakufake emsebenzini till today labantu bakakunikezi imali yakho futhi bakakunikeza lo msebenzi bakuthembise wona. Upay back the money owakho umuntu wena owacala into ethile ukuthi ubolekisa ngeimali kodwa aphilile emoyeni kodwa manje uma uthi uyabuka uthi hey madoda ngiyasokola kodwa imali zami ezisebantwini zelapha ku 20,000 50,000 100,000 unezizumbulu zeimali ezisebantwini. Uyafuna manje labantu ukuthi babuyise imali yakho sewukhathele ukubakasela kanti ugijima phansi phezulu. Thola umsindo ke manje yenze izinto zakho endleleni nobuhlakani. Umsindo sisawufuni umuntu umyenze ukuthi asuke la khona yena ngokwakhe azobuyisa imali yakho ngaphandle ukuthi wena ube ulandelela yena. Le mpandi isetshenziswa ebusuku ngo-12 o'clock uyakhulula ube nqunu ubasa umlilo lokho masowufa sekusela amalahle. Uthathe le mpandi nempuphu ibezimili impela impuphu lesipheka ngayo ini ipapa impuphu lesiyithenga esitolo impuphu lekuthiwa ama-Ace ama-Pie nama-Western impuphu lo pheka ngayo ipapa wena lapha ekhaya. Uthatha yona uyihlanganisa nalo muthi bese ebusuku ngo-12 uyiphonsa phezu kwamalahle kuyoshunqa lapho ungqunu umzuzu loyo bese uyakhuluma uthi madoda vukani njengamanje nokulandela imali zanebantwini noma ngabe ubani unkolidayo angabuyisa imali yami. Kuhle kakhulu ngabe wazi igama nesibongo ngoba umuthi uyoqonda ngqo ngeke ulebele ukhekheleza uyoqonda ngqo kulo muntu loyo akwazi ukubuyisa imali yakho noma ngabe imali zamafa ezibambekile ngendlela thizeni ingaqondakali namaphepha wonke aphelele dalo submitter bakisa kulela office kulela basihamba kulela bathamba kulela usukhathela up and down sofuna into ezokusheshisela sofuna into ezoyithuka bese izinto ziyenzeke. Nangu pay back the money uyokhulula zonke imali zakho ezibanjiwe ebantwini ema-office noma ngabe kuphi la khona imali zakho ziyakhululeka. Le mpandi kumele nje ukuthi ukwazi ukuthi uyisebenzisa uma ngabe inyanga ihlangene kuyi-full moon. Awuyisebenzisa inyanga uma ngabe half uyisebenzisa inyanga uma ngabe ihlangene only when it's full moon. And usebenzisela ngaphandle kwegceke ngoba amadoda anolanga lawo ukuze angabuye ngakuwe wasebenzisela ngaphandle kwegceke wathume ayokhiphela ulaka lwawo kulabantu abaphethe imali zakho ukuze bakwazi ukukhokha imali zakho abantu babuyise imali zakho abantu noma ngabe ubani noma ngabe yena ukudelele kanjani noma ngabe imali zakho zeminyaka neminyaka izobuya kumnyama kubovu yamacala. Nikhumbule isho njalo yamacala ithi ayikho inkinga nganasixazululo ngoba ukuze into ibe inkinga usho khona ukuthi nesixazululo.